Mhlambe kufanele nibuze inyangeni ukuthi yini ingozi engadalwa umuntu odlisiwe. Ngabo wesilisa ngabo wesifazane. Umuntu odlisiwe umkhovu. Umkhovu umuntu odlisiwe. Umuntu odlisiwe akafuni ngomuntu omdlisile. Akafuni ngaye. Yabo, akafuni ngaye. Uyashintsha nje total ashintshe abe isilwane ngoba akafuni ngomuntu wakhe. So uma ucabanga ukuthi uzodlisa umuntu bese uyacheatha, hey izokubulala indoda edlisiwe. Indoda edlisiwe inolaka kabi. Indoda edlisiwe inempi. Indoda edlisiwe ayifuni ukuthi esondele eduze kwakho, ingafa nokufa. Uyabo, because uyikhandile wena, uyikhandile kunalento oyifake kuyona ekade ingekho kuyona. Uyabo? So umuntu odlisiwe uyingozi ngendlela esimangaliso ngoba njengoba ngisho ukuthi akafuni lutho eduze kwakho. So asikho isidingo sokuthi kuze kudliswane. Uma kuthandana kuthandane nje kuphelele la ekuthandaneni. Uma ukuthi niyahluleka nihlukane kuzobe ngaqali. Because even worse abantu abadlisa abantu abahluleka ukuziphatha bona self. Yabo? So umdlisa kanjani umuntu uzazi ukuthi awuziphethe kahle. So lo muntu mangabe eseqala ukukuthanda kakhulu nabanye abantu sebeqaphelisisa, so umbona njengomuntu engazuthi umuntu onenkinga, maybe mentally kunenkinga ekhona, mhlambe uyipsycho or what. Kanti cha, iqiniso lithi umdlisile se-actor ngobudlisiwe. Uyabo? So manje so ufuna ukuthi wena ubukeke kwabanye abantu engazuthi umuntu engathi ikhanda lakhe aliphilanga, kanti cha, iqiniso lithi umdlisile. So vele manje indlela senza ngayo senza ngendlela yokuthi udlile something. Usenothando oluningi nesikhwele esiningi, so vele indlela yokuziphatha kuyena ngeke isafana nendlela ejwayelekile kuyena. Uyabo? Emva kwaloko uma seziphatha ngalo ndlela sekubeka isandla, mhlambe seyakushaya, akafuni usondelane nabantu, akafuni ube nabangani, akafuni ube nani. Akusiyo yena lo umkhovu ufake kuyena ofuna kanjalo, izinto ezifuna umkhovu lo ofake kuyena. Bese mase kubeka isandla bese kuba ukuthi seyaboshwa. Wena futhi umfakela umuthi wangabi right manje. Waqala wa-actor ngendlela yokuthi udlisiwe. Mase actor ngendlela yokuthi udlisiwe wena so umbone umuntu ohlukile. Bese egcineni kosuku futhi umphinda ngokunye uyombophisa ngoba uyakushaya. Kanti lo muntu kahle kahle akashayi, umkhovu kuyena oshayayo. Uyabo? So kumele mase eqala umuntu wesilisa eshintsha noma eqala umuntu wesifazane eshintsha, uzibuze ukuthi akuyona yini le mpahla engamfaka yona. Akusiwona wamkhovu engawufaka kuyena ngoba bekade nganje lo muntu. Asiqale sibuzeni izinyangeni bakwethu ukuthi ubungozi balento esiyifaka engiyoyifaka kulo muntu obuphi.